Izinkulungwane zamatshitshi zizoba ingxenye yoMkhosi Womhlanga esigodlweni eNyokeni KwaNongoma KwaZulu Natal kusasa. Umdidiyeli Wezindaba Zethu uNozipho Xaba useNyokeni kanti sixhumana naye bukhoma njengamanje. Nozipho, siyakwamukela ezindabeni zethu. Ake usibeke esithombeni ngokwenzeka lapho njengamanje nokuthi yini esingayilindela kusasa. Ngibingelele kuwe Thabile studio, ngibingelele nababukeli ekhaya. Akuntombi ukufa lapha esigodlweni eNyokeni KwaNongoma. Ngaphambi kokuba nje uze kuthina kade sihleli nazo izintombi sihuba sigida sixoxa, kodwa ke angingageqa amagula, angibe ngikhulume nazo uyizwele kuzo ukuthi zithini. Sawubona sisi, unjani? Ngiyaphila sisi, unjani? Siyaphila. Sikwamukele endabeni zethu. Ngicela nje usitshele ukuthi uzizwa kanjani ngokuba ingxenye yoMkhosi Womhlanga. Phinde futhi usicacisele nje ukuthi ngabe uyintombi edabukaphi and usunesikhathi esingakanani uhamba uMkhosi Womhlanga. Okay, ngingapholisa amaseko. Igama lami nguNozipho kaXulu, phansi kwesigodi sase King Municipality under Umfolozi. Ngisuka le eRichards Bay kwaMbonambi, ngirepresenta intombi esuka le eRichards Bay kwaMamkhumalo, Shine Mamkhumalo eCrossini. Ngilokhu ngihamba iRedance for, I think I started for by 2015 kuze kube manje. Ziningi izinto ezingikhuthazayo la uma ngihlanganyele nezintombi, ziningi futhi izinto ezingenza ukuthi ngikulangazelele ngaso sonke isikhathi ukuthi kufike lolu suku olufikile namhlanje. Kuningi okwenzakalayo ukuthi sizintombi, but silokhu siqhubeka sihleli ngoba yilento esikhuthazayo ekuthenini sibe la namhlanje. Ukuhlanganyela konke sindawonye ikhona okukhulu phakathi kwethu. Siyabonga. Angiphinde futhi ngiphendukele ngakulesi sandla. Sawubona dade, sikwamukele endabeni zethu. Cela nje usitshele ukuthi ngabe udabukaphi nanokuthi yini okulindele ngosuku lakusasa njengoba kuzokusingathwa uMkhosi Womhlanga. Sanibona, igama lami ngisabelo wakadlamini. Ngisuka eMfolozi, phesha kweMfolozi eCinci. Ngosuku lakusasa ngajabula ukuthi konke kuhambe kahle njengoba besihlelile. Ngiyabonga. Thabile, ngingakuqinisekisa nje ukuthi kusasa nangempela uzobe ukhona uMkhosi Womhlanga lapha esigodlweni eNyokeni. Kanti ke futhi nezokuphepha ziqinile. Endleleni nje ebiza ngapha babekhona amaphoyisa omgwaqo nawo lawa ama-SAPS okuwona avikela abantu. Ngisho nje ukuthi abekade ngempela eqinisa ukuthi yonke into ihamba kahle futhi kuphephile. Okunye futhi engingaqinisekisa kusasa ukuthi izintombi ngempela zizobe ziningi. Sizobe sisho nje ukuthi wamuhle Zulu, wahlobana ngeimbali zakho. Angibuyisela izintambo kuwena Thabile studio. Sibonge kakhulu-ke kuNozipho Xaba okukhona lapha eNyokeni. Umkhosi Womhlanga ke ubanjwa minyaka yonke kanti ugqugquzela ukuziphatha ezitombini ezigcine ubuntombi bazo zize zifike esigabeni sokwenda. Isilo uMisuzulu kwaZelithini sokwemukela umhlanga okwesibili sesihlalweni. Kanti ke kulomkhosi isilo sithola ithuba lokugqugquzela izintombi ziphinde sikhulume ngezinto eziyisihlava emphakathini okukhona kuzo udlame oluyamene nobulili.